Ukusina kwakho ngalobusuku namhlanje. Yesilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke. Yesu bonke abamkhonzayo. Usisa ukufa kwethu namhlanje. Gcine ngomsa wakho. Amen. Ngoba sisenkonzweni emnandi bangcwele bonkosi. Nguthulani wakwaShelembe eMsinga eMabovini esigodini saseNzala. Lana esikhona njengamanje sethempelini lasemthethweni la simukela khona umshumayeli uChonco nebandla liyamukela naye uyasemukela. Saphinda futhi samukela umkhokheli wakhona futhi emthethweni. Ibandla liyamukela naye futhi uyasimukela. Le ndawo yakithi ke nethempeli lakithi ithempeli elibambisene kakhulu futhi ithempeli elithanda izinto ezinhle. Ngicabanga ukuthi njoba nikhona nje nisazobona ukuthi thina sithi 100% unyasi. Lo mcimbi kahle kahle uqale izolo ngomhla ka3 la khona umshumayeli ekhipha imbuzi nenkomo. Wathi umukela ibandla nebandla lakhipha imbuzi nenkomo lathi limukela umshumayeli. Kanjalo nakumkhokheli wakhipha imbuzi nenkomo ethi umukele ibandla nebandla lakhipha imbuzi nenkomo lithi limukela umkhokheli. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba eze wangifikisa kulesi sikhathi. Abaningi bayibakwenze lokhu sebengasekho emhlabeni, kodwa mina ngiyazibongela ukuthi umshumayeli asiphe amandla ukuthi kwenzeke lokho. Sizongena nje manje siqonde ngqo ngoba njengamanje u1 bethuele umcimbi soqala ngo11 kusho ukuthi sesiyilate ngo2 hours zonke uqala lo mcimbi. Manje ke asisezi lokhu sivaya ke sishona le nale sesosuka nje sihlale endabeni esize ngayo. Siyayazi sonke indaba esize ngayo la sosuka sihlale kuyona ke umuntu nomuntu alungise lokho angasakulungisa. Abashumayeli uthacela abashumayeli abazozokhumula ingubo la kumshumayeli bathi sindala lengubo nansoke nanti uqeqesha bamfaka lona nanto uqeqesha bamfaka lona uthandaza ke ayodwa futhi ungathi khona nenye Izohamba nonyazi izohamba
Ngiyanibingelela manazana. Yabona lokho order kuthiwa yini lokho online. Nge-email. U-order online into. Masifika kuthiwa uyilanda kaphepha. Kahle thina asibona bento nje. Ngicela nizwe kahle manazana. Kodwa ke ngeke simfake umshumayeli wethu sobuyisela futhi le uphuma khona. Hayi awumfanele nhlobo siyamazi. Socela ningaphatheki kabe suthengile kodwa hayi akuwona lo. Cha thina hayi besingafuni lo. Besifuna lo ka 3000 ngibona ngisho nje. Lona nje hayi akuwona. Hayi akuwona lo. Socela ungamfaki. Angazi noma ningamsikaza nje kuphela. Kodwa akuwona. Hayi sokwisele manje. Uthi sifuna ungawulinganisa kodwa asomnika yena. Ulinganise yimini. Cha ngiyacela mshumayeli ngoba kuphoqelekile ukuthi simlinganise kodwa ngeke simnike wona. Uzobuyela eGoli. Nalo lo order khona. Lesu order khona. Anomshuthanizeni impost. Hayi siyabonga sacela nimkhiphe sikhuluma iqiniso manazareth akwethu. Enkosi. Hayi nosibiza ke futhi mhlase nithenga omunye. Ninot. Ngizohamba nonyasi ngizohamba bambe Ngaxolisa ukukhuluma njalo. Umshumayeli wethu igcokama. Sifunile kobabunene wathi babunene akanayo lento. Saya kwabaseGoli bathi abanasi sinene ngoba umshumayeli ufake lokho imsila yodwa. Maye bengeke simthengele thina umshumayeli insimba. Sazama nokuya overseas. Ufike nini mfethu kambe? Uze wafika izolo. Nakhona bakhala ngekhumbi bathi ubusika bakaqala. Sase sithi kumshumayeli ngoba siyasaba ukumphoqa kubantu banabo eThekwini. Ngolo uzofunela yena samnika imali. Ayibonga Nkosi. Uzokubiza ke konke ucansi, ingubo, uqhele, isihlabelelo, iBhayibheli. Ushodi ithawula lokwendlala phansi nelokuzisuku. Chaze lo. Lapha ke sinesinene cha okunye angizokusho lokho abathi angikusho. Isinene nasi isinene sikamshumayeli basifake envelopini ke lesinene lesibhalwe kodwa ngaphandle ukuthi isinene. Kodwa manje sisenvelopini. Ngisibekela umshumayeli usezivula. Abona ukuthi usibhinqa kanjani lesinene esisenvelopini. Lebhishu lakhona futhi nalo futhi isenvelopini leli bhishu. Angazi libhinqa kanjani esenvelopini. Nanti kodwa yolibhinqa. Mshumayeli wena usiyovula ubone lapha. Ngisacela ukufakazela umshumayeli umkhizi. Uyayigqoka intembi. Ubhinqa intembi umkhizi. Mshumayeli wami. Seziconsa. Maya ngeke sithina sithenga insimba egqoka ebhinqa ilo. Wazosuka kuthi mkhizi uzofakaza indaba zasemsinga bo. Babese bethenga ke bafowethu nezihlabelelo. Bathi lesihlabelelo asiphethe umshumayeli. Siphi sibethe sesisidala. Bamnikeza esisha nasi. Sihamba neBhayibheli lakhona. Bathi ke izona induku lezi okufanele agahle ngaze einkonzweni. Mayefika nje einkonzweni zithi igxeke uShemba afika avulele iBhayibheli ashaya qongqotha. Ayibonga Nkosi. iBhayibheli ke lela nesihlabelelo sakhona. Nesitephu ke bangcwele ngabe ngiyasiphakamisako kube kuthiwa akahleli kusona cha sona sihle. Sihle sona ngisho nje ngoba nesiboni ngiyasibona mina sihle. Isicipha bambeke kusona. Ithawula ke bakhohlwa ukulithenga. Lokuzesula. Hello kuhlala.
Oh bathi ithawula lihambe nemoto khona imoto esukile la yahambe ethe shwisi ibonile yositshela lapha kulungile ayibonga Nkosi usekumshumayela namanje kanti uzophela nini oh sekhona okunye angazi noma nibonile ukuthi amadokotela ayadilizwa ngizofika nawona amatende edokotela ngamshumayela nginogesi beka ngalana ngikuhlanganisa phela okomoya mvangelwe Nkosi shumayeli wethu esikuthandayo sithe ngoba manje idokodo lakho linogesi nefridge uvela uqhafaze nje uzofika seluyisiwe ebuhleni kuyalungiswa sathi sithi asikuthengele enye indlu yokuthi ungahlupheki umuye emhlanganweni uyosilandela ibusiso ngoba ezethu sinika wena nansi indlu yakho mshumayeli weNkosi wethu sathi sithi asikuthengele negesi ngizwe kuthiwa emhleni mebhidlizwa ushaya konke ngisho ngakuthiwa khona istofu sakho phakathi konke nje kuvele qoqwe nje ukuthi lento ivele iqoqe nje ayikhethi ukuthi khonani phakathi hayi ungakhathazeki mshumayeli nasi istofu sokuthi emhlanganweni igcwele igesi lapha ngikhuluma manga ay noma singabe sabane bazoba nomona labantu okay asiqhubekele umkhokheli sacela umkhokheli wethu sondelani bakhokheli sondelani bakhokheli nizosilekelela nangumkhokheli asazi bafuna ukumnikani labantu Ambano hamba nyazi lamatende lawa awathengwanga kaphepha ngicela nobheke kahle akona lawa guga kusasa swa ode kumlungu eGauteng wasethi ayeza afikile nje njengoba nawe wabona le ndwangu le koze kube ngingene ishingane zakhe 10 million malini 10 million 10 million 10 million nezwa ke 10 million nalezo lelo tent 10 million oshule sinene enisho njalo nithushulwe yini kodwa unetende ka 10 million shalembe lungi bathu tsaka kakhulu mphopho ngabe ngisakuningi lekele mshumayeli njengamanje sikumkhokheli-ke abantwana basesizweni nangu umkhokheli hawu niyababona abantu basemthethweni niyababona abantu basemthethweni benzani manje niyambona kushalembe bukanje ishetha bukanje ugodla amaphoyinti ethempeli uzolimaza ithempeli bukani ishethi bamgqokisa umNazaretha phezu kweshethi elidala bukani nje leli shethi bukanje hey hayi yazi ukuthi indaba akayijwayele izinto ezinhle nathi ishethi liyamshumayeli akavele phela nalo manje ngisacela vele nalo cha 10 million
Cha wena ujwayelele lithenga lapha. Ngicela uvele ukuthi uyayazi le kinopho. Wayibona le kinopho. Kule imali eningi la. Ha. Bazothi ngiyachoma. Ngiyafuna ukukhokhela manje shilo. Mako Nyazi sengicela kusheshe manje sengicela kusheshe bezikindi bafowethu sengicela kusheshe manje bezikindi ngoba njengoba silana nje ngiyazi ukuthi sazokubuya sifune nabo ukuthi siyosula ingubo cha yona inhle impela masikhuluma ngento enhle inhle kodwa akayi 10 million kodwa inhle ke yona impela nayibona ingubo oh bathi ko 4000 hayi bathi ungayoyibheka nawe ezitolo uzofika uyisholo wento ubonini njengoba idimile nje bathi ikhomba ubuquality asazi kulungile ngizohamba shampana Donyazi ngizohamba Donyazi ngizohamba ibambe ayi nangu umkhokheli Zophambisa lilodwa. nangu umkhokheli Kodwa ngiyachoma. nange emahiyeni semahiyeni manje ya master hey umkhokheli usentweni Umkhokheli wakithi usentweni. Futhi uphethe amakhosikazi futhi asemancane. Ngitshele phela umkhokheli. basemnqwazweni lo mnqwazi angikwazi ukuthi uyimalini uyimali enhlele phela umnqwazi uyimalini lo mshado usacabanga amanga uyimalini lo mnqwazi wena muhle ula ko 150 rand amadavati namadavati bangcwele bukani amadavati uyabona namadavati indlela amahle ngayo ungawathola la ko 100 rand ngizohamba Donyazi ngizohamba Donyazi Mnaqethi Sacela umama kaMshumayeli. umama wakaMshumayeli nobaba wakaMkhokheli bayacelwa ngaphambili akekho akekho hayi uzobeka nje uzobeka phansi la phansi Hayi na. nangu uzombambela Njengoba ubona nje. ezingamama ke lezi wakaMkhokheli wakaMshumayeli ezingamama ke lezi wakaMshumayeli ezizayo njengamanje nansi ingubo bathi ke njengoba ziyakujula nje abantwana basesizulwini nje bebande ebuhleni ningacabanga ukuthi kuyadlala sobe kubande ebuhleni kodwa ngazi ngoba namadoda bhidlisiwe ukuthi kuyokwenziwa njani nakho nansi ingubo kamama wakaMshumayeli bathi nje naye maye emhlanganweni angalokho efike eqhukha la nomna wabo kaMkhokheli bathi mashwabade akasondele naye akasondele nomna wabo kaMkhokheli mashwabade ukhona mangekho sukuma uzombambela niphuthumise thina sijaha
nazi ingubo hayi nitholi uthi kodwa beningayitaphi anzange nani ngekho emtapweni oh sacela umhlambululi wakithi umhlambululi uMandlala uMadlala Hlengi come on lesinokwana man letani phela uzohlala phi ngeke ahlale phansi umzukulu wami ngifuna umbeka phansi Lungi hamba uhlala lapha hayi shiya ma into kababa wakhe vele uyazi naye ngisho imoto maweka ezilusho manje ethi imoto yami wawabona lesitishi ngakini ngicela ukuvula kuqala phela ngoba isikhathi sincane awu anzazi lezitishi madoda anzazi awubasesela nathula usho anzazi ngempela hayi bayawuyona basemthethweni nawe bethule bonke abantu endlini kade ngishilo ngathi hambani manje nantu ucansi lwakhona oh bathi ke le uzofanele ahamba ayoyishintsha ngoba $1 $220 imali le yabazi ngoba amadola $220 mawuyise emalini yase South Africa ubiza malini nasi nani nawe bedithize mhlambe le mali ngo 20,000 masuyishintsha nomshumayeli nangumshumayeli naye ucansi lwakhe nansi ingubo yakhe phuma entathakusa hayi nawe entathakusa umncinyane kuyakhombisa ukuthi impela sekushaya indala lana Shamoy Shumayeli Tonko from in angazi seyobona phambili noThonto angiboni Thonto ngoba ubhekene nawe ubona khona siya kulungile angene elinye ithempeli siyabonga uTathakusa uma kuzathemba uzathemba kunesicelo esikhona esithi omama nasemakhishini beyozama ukwenza inhlelo zokuthi njengoba sengishelwe yizi nje kufanele mangisuka la ngifike yonke into isime ngomumo ayibonga inkosi bayacelwa nje bonke abasemthethweni amakhosazane omama bakhona bacelwa ngaseTemdeni nakho abanye befika awubakhanga esikhaleni ke lapha wabona bakhanga esikhaleni kanje awu yasinda lengubo kahle ibheke ifakweni uyisho ukuthi noba abakhoti babafowabo nje umshumayeli abakaconcohlanyeni manje Papa man temple asiba zesimnandi ngoba kuyaphuthuma bancane nansi ingubo kamshumayeli ikhuzula kale ngibona ngomshumayeli ukuthi sekhuzula bengeke ngazi ayifake ezosabatha kuthina bathi uyabona uzosabatha ekhuzula kake bayibeka umaka wena ongeke uwazi bafuna ukubona ugqoke iphi ingubo nansi ke ingubo bafowethu hamba namabheluni usho ukuthi namabheluni aqhamuka kwabeletheke washila amabheluni nomkhokheli nansi khuzula ngabo hey uyazwa kuthiwa yini ke lemnazana manje siyaqanjwa kuthiwa yini you look yes you look
Hayi cha. Bamshaya ngenyundo ukhike bona. Hayi. Nesiphika yonke into bayibeka phambi komkhokheli bathi umkhokheli mhlawumbe yosabatha khona bafuna lezi zinto. Siyabonga ke iphuzulaka. Inkosi ngibusise. Yebo, cha. Lapha inkundla lapha ePriya ithi yemukela umshumayeli. Awu, nansi ke inkundla ekuthiwa isePriya. ePriya ke lapha ipractice enkulu. Lapha la kufundiswa khona abantu umgidi. Kuthiwa ke nansi ke izomemukela nayo ngaleli lokhuzana ithi ayichonke. Iyakuvuma. Lapha inkundla yasePriya yemukela umkhokheli. Inkundla futhi yasePriya yona leyo nkundla benu imukele zikhaviwe lezi zinto kodwa ubona umusha kwamakhavu ukuthi phakathi indaba iqoqwa ngekhwela. Nakho ke kusaqhubeka bongcwela kupheli. Seyithe anti Durban asijabule siyafa entathakuzo sijoyine nje phela kukhuluma. Ithe lethu. Oh, khona no-W. Nami uvangele. Anti fanele sifane no-W. Nansi ingubo bafowethu ingubo kuthiwa kaMshumayeli. Kamshumayeli qhamuka esiphiweni iTemple eDarling Nkopho. Oh, esiphiweni. Laphi? eDarling Nkopho. eDarling Nkopho. Esiphiwe Estenga. Lena. Oh, nansi ethula umshumayeli. Ize kumkhokheli le. Isaqhamuka khona esiphiweni. Esiphiweni. Wothi ke ngiyise kuyena umkhokheli. Singabafana basedolobheni. Nazi ingwe. Sifuza amajuice lapha Shoprite. Kodwa kufanele madlula ke siwabone njalo lawo majuice. Bafowethu siyabonga kakhulu iTNT Durban sivelile. Lele. Kodwa ngibambisa. Ngiyabona. Niyazwa ke lalelani-ke niyazwa ukuthi bani lo ngiyacabanga ukuthi seyitheku netheku phela ngifuna lize liqhamuke kakhulu selilungile malinga uyabona kungidi lo nanga eKenani niyakwazi eKenani ukhona ongawazi eKenani la yibona ke lapha bathi ke Mshumayeli bayakwazi Lamathempeli aphethe umfundisi uNdlovu eThekwini wonke. Amathempeli kaNdlovu njalo lapho funa nazi kodwa masifuna imnikelo njengoba sakha nje especially siyayifuna imnikelo. Siyakha njalo especially amathempeli kaNdlovu. Siyakha especially. Nyabona khona makanga kanganje hayi ikupha kuni
Niyabona nje inkinga edaleka. Dale inkinga manje. Hayi, daleka inkinga la manje. Sekudaleka inkinga bangcwele. Yabona la manje asazi nama ngazi lento yokubiza kuthiwe yini. Kuthiwa yini? Kuthiwa yini lokho? Uyabona lokho? Abuza kule mbethe, Angashazi ukuthi yini mafowethu angisize. Mina ngibona into engazazi. Okunye kuyakumkhokhela okunye kuyakumkhokhela. Wozani namabhokisi ngifuna bonakala lamabhokisi. Yeah. Enhlalakahle mkhamba. Uyazwa kanjani usushaya umkhambathini la ushaya khona manje? Oh, leka nakho. Oh, kwanza umfundisi umbheje nenkosi umdluli nomfundisi Ndlovu. Ibona inkosi. Nangu futhi umkhokheli ngala. Naye mamenza yona leyo nto. Ayibona inkosi. Nengubo. Le ikhisho babumvangela uhlongwane khona eThembeleni Inhlalakahle. Oh, umbangela uhlongwane. Ayibona inkosi. Nathi bavangela sibancinyana. Usimele. Ayike lapha na asifuna nokwazi ukuthi khonani. Uyena uyobona ekhaya buka nje. Buka ibhokisi ngaphandle ukuthi indaba ithini ngaphakathi. Qala lana ke. Yeah. Qhamuka kaMkhizi. Oh, kwaMkhizi. La igalwe khona. Oh, kogcwabe ongunezi. Kodwa ke usobona ekhaya. Abantu basemba. Hey, hayi uvule ekhaya lapha. Sengakuhlephulela ukuthi uNazaretha ophakathi. Oh, Mnazaretha ogoqwa kahle kanje. Akusho ukuthi lo ungaphezulu kwasemthethweni. Sasi kodwa ke. Awukho ngaphansi kwasemthethweni. Kodwa mina ngogoqile kahle kanje. Okay. Oh, la. Yobekani. Kubani. Beka nini ninazi ukuthi lokhu kuyaphi? Uvela kuMamkhize Khonco umngakhe kuya kubaba uShumayeli Khonco. Mamkhize Khonco. Umakoti wakhe. Oh, Nkosi yami. Yena usakhona lo Thando usashisa ikhotha yani. Nangu futhi uMamkhize Khonco nakhona kumkhokheli futhi uthi umkhokheli la umphethe kahle esontweni ayibonga inkosi. Yini ayezayo? Nazi into zini. Yithi kwaTapeni. Hayi wenkosi yami. Ezodume ngazi. Ungayiphenyi. Incwadi ngoba
Hallelujah. Iphelele into zami. Ithembu lonke le. Sisenkonzweni yokwembesa awumbese nawe. Sisenkonzweni yokwembesa awumbeseke nawe. Besa nawe. Besa nawe. Besa nawe. Hallelujah. Kamele ko salbong. Ngicela silalelane kahle. Asilaleleni kahle. Asilaleleni. Amen. Kamele ko salbong. Asilaleleni. Isibonakalo temple lesi esimbi sawo manje esuka eThekwini eMlazi lapho kokhela khona lo mshumayeli. Ayibonga Nkosi. Mina ke umshumayeli Ndwandwe khona eMlazi. Umfana nje waselokishini ongenankinga. Cha ngisemlazi lokishini mfana. Inkinga yami ukuphatha abantu basemakhaya. Abantu basemakhaya kusiyama bese dropping futhi bacabangele ngasonke isikhathi. Uyabo? Manje ngicabanga ukuthi lo mshumayeli kusiyama wasemakhaya impela ngiyabona nama kusemakhaya ngempela. Yabo. Mamkhizi ungisiza ke intombi yakwethu. Lo mshumayeli umakhelwane wami lapha ebuhleni. Uyangihlupha shembo ingcwele. Ufika njalo ekuseni ezocela amanzi ashisayo. Angithi lapha edodweni lami kunogesi. Manje ke fanele bake ngimphekela amanzi ashisayo ke. Ngiyabuza ngiyakunika nje basiganwe nawo Mkhize otherwise ngaba ngimniki. Manje ke kaMkhize ngikuphathele lesi sipakpaka. Ma uvuka nje ekseni ngale ejamengweni ukupheka amanzi wafake la ashisayo uwahambise kule nkosana. Uvuka Mkhize. Engabe saka Ndwandwe. Cha angangihluphi nje nimtshele bakithi lesi sipakpaka. Engabe saka Ndwandwe. Esokuya emhlanganweni afake usamanzi ashisayo. Awasekama. Lesi sipakpaka. Mayibuze esale sipakpaka esokufaka amanzi ashisayo asokuchonga. Mintamkhulu. Papa ngisaka. Uma kushuphekile. Uhlukene nje nendawo yokushupheka. Ngeke usahlupheka mntamkhulu. Manje ke lenkosana igalwela mva phela safanele siyifundise ukuthi abafazi bayathengela izinto. Manje awusenza ukuthenga ke lesi papa umntamkhulu zosinika umkakho yabo. Akusonayo sakho lesi. Usinika umkakhe somkakho lesi papa akulethela amanzi ahlale lapho uyelokuthi konje awumshumayeli awekho amanzi oxupha azohlala egcweneni lokupha. Amen. Yashupha ngemanzi. Yabona? Amen. Yashupha mfana. Yashupha ngemanzi. Sihlukane ke namhlanje. Nawe. Umtshele umkakho ukuthi lento ke ngibone ephathele ukudla ngoshekhazi. Angikaphinde ngiyibone le. Yitrail lokuphatha ukudla. Into ekhala kahle. Yabona? Yonke into amafeje uzokubekela la yena. Bonkosi. Kodwa qaphele lokhu ngoba ufarm boy vele. Yena ufam girl yena. Angazi bawumtshela abangakubo kodwa always Olishungula. Khona. uyalamba nkosana. Ahlale efaka idokwe la. Yabona?
ukuze mawufika esatatazela ekitchen uvela uqonde lapha efashion wena unqunquluza idokwe busu uyamlinda ke ubusu uyaphuza mntamkhulu abuyakugcwalisela idokwe bantu basemakhaya bathengelwa lezi zinto uma bemukela usani yebo mntamkhulu lokhu kubekwa phekwa leli lokhuza ukuze ningalimali yabona indwangu uyabona kube nje awe lezulu kuba nje la konto ezogeza inkosana ayi uzwe kama ngathi uzihlalisa uthi fanifaka ama perfume hayi kodwa mlonyeni kwenze ukuthi phela I perfume ya perfume uyifana nasemlonyeni kuyazwa awukufuthi ngedumo la mntamkhulu Loluthando lujulile lunamandla ngiyikhokhela yona ibone ngiyenza kuyo doesn't matter ukuthi ngichithe isikhathi noma sengenze ngashesha yabona kusana isiqephu lesi hayi ucansi isiqephu so kuhlale wena uyabona kusana cha hayi icansi isiqephu kusana sibona somshumayeli Thawula nkosana lomshumayeli nali ke leli thawula kade silibuza seqhamukile ke manje kade silibuza leli thawula uyezwa mntamkhulu yawenze njalo ke thawula lezulu lalela sehlukene endishini ebuhleni yasebuhleni akuyona yala emakhaya yasekhaya inamali le yasebuhleni mntamkhulu wenze ukuthi noma ngabe amaphala abuleli idokotho lakho athathe ungakhali kakhulu kodwa eyakho nje awuyisherishi namuntu kusanga ungaphinde uzofundisha angithi amathuluzi okugeza lawo ngabe ufuna ukugcoba noma ufuna ukucupha noma ufuna ukwenzani icupho double la thulula ndwanda Shunya yezwa ayo sana ufayishethe limhlophe noma ayishethe limhlophe benembala uthayisabata albemhlophe nje benedesign eshuthi umshumayeli inkosana omkhulu lelo mntakamkhulu akazi noma indiza bezimbili khona insizwe engayibona ikuvezela into enjalo uyabona inkosana awusuku nkosana uma ngenyawo awusukume nkosana damkhulu ungadina ukhumulele nomnazana hayi akhumule tempelini akhumule tempelini ungakhumule tempelini uyabona ke khawe alala baphe kwawo
Wemntamkhulu. Inango umshumayeli. Niyambona? Shumayeli wesibili lo. Abe bekhona abanye ke labo. Bafana basesibo. Uzwile? Basethekwini ke. Nansi inkinga. Sobona ngaphansi. Zidedele. Uyabona basuguqe kahle. Uthi bo Dabuka ingubo uqala ukuthi ubani oshoyo omunye othenga kaqethi lokubuza athi umshumayeli phela ngene. Ayibona ingubo yakho. Ubuqongo uyobushumayela wakubamba into Nkosana inkingi. Ubona nomphumuko gawulinga olesicwele kanjalo. Masiqedile Nkosana. Hamba ke manje ubhave na indisha yakho ufaka ama perfume ukhipha ingubo yakho la. Bese. Yeah. Ivule kupho umzomlekelela. That is gone. Ayivela sibona. Mntamkhulu. Awuzwe only one noma ningakhuphuka idamu lelase lokhuzeni awunankinga mawuthe nje ingci. Umthethe. Amen. Amen. Amen bangcwele. Amen. Lapha ke sibonga unosisi omdala ophethe usisi. Uthe akuvamisile kubamba namathepha wela emakhaya. Manje ke uzokufakela yonke inhlobo la ilokhuza amadombolo lapha ezansi. Yamasalati ukhaya. Yebo. Suba right lenkosana yabona. Yebo. Afaka amasike lapha. Ngabe hlana nawo uthukuthele kanti ulambile. Akafake nje ukhizo. Ube right inkosi usenizwile inkosi usuphuma kwenini ade nizolethe pha. Yaxolisa abangcwele mamkhokheli akasazisanga lonkosana ukuthi ningamawele la namhlanje siyaxolisa ke mawami inkosi yokubusisa Amen. Yabo Udrinki ke lo. Oh. Amen abangcwele. Ngicela ukungalibazisi. Sicela ukungalibazisi usekhuluma kakhulu ngobushumayeli futhi sesikhulumele sonke. Ngicela nje mina okwami kufishane kwangempela. Yo! Abushumayeli. Susana sesiqephu sikamshumayeli lapha. Ibandla lasePhumlani Temple eAdams. Ithe lizo kwamukela umshumayeli wonyazi wezulu ngana sisiqephu. Amen. Mthasi. Wokuqala usithi. Amatempeli kaNdlovu. Aphethe uNdlovu lamatempeli. Simali lesi. Amathawula ibandla
umshumayeli ahlale emathawuleni bayamazi ukuthi inono umshumayeli ephumlani Thempeli siyamethemba ukhabazela uzo nansi inkinga ekhona Shumayeli awuhlala ekhaya sindala wa ngizobeka phansi lawo ibandla lasephumlani ibandla lasephumlani Thempeli eAdam Sembumbulu ithem Shumayeli Wanyazi Shumayeli Wanyazi wezulu Shumayeli Wanyazi wezulu ibandla Pendule Phumlani Thempeli Notangala umshumalo lokho umlasela sayineni ibandla lasephumlani Thempeli umshumayeli ufaka kube muhle ezweni yeah Nishekele sabatha umshumayeli Wanyazi wezulu khize nyakaka yeah Shumayeli Wanyazi Wendlovu Vangeli Wemvangeli Kathi ngeshe pheli You know what has full letara wamthoka ngasona isicathulo lesibukisi umshumayeli wenkosi ngakamasokisi ahamba necathulo usuthayi umshumayeli Wanyazi ibandla lasephumlani kodwa ungafaka uthani nebhesha uthaya ufaka nesuda hayi nebhesha Umkhizi yakhe kade ngishilo ukuthi umkhizi yakhe kumkhizi newandazo umkhizi hlukanisa umbulo uwani yeah uwani bafowethu kajeje Okanje asiyabula manje uyazwa ukuthi treatment ngiki ubethu zatha akusuke kusayo siyabula labo basulesha lapho kunini ibandla lasephumlani lithi mama umkhokhelo ingcwele mawuya ku14 mawethu uya ku14 umkhokhelo Wanyazi wezulu ibandla was ngokunjalo mama umkhokheli Wanyazi wezulu yes Lokhu ke besithunywa ibandla lasephumlani ngegama lenkosi uNyazi amen Wemkhizi ukazoyenza lento ngakithi ithe kunjani Sayithe kunjalo yonke lento senziwa ithe kubezoganga kahle yebo kade ngishilo la ngiqale lapho ngathi uNdlovu njalo bafethu yonke lo kulamabandla lawa uyobonayo asenze ngendena ke ngenza kwethu kuthiwa ke bonke abashumayeli laba nje abasuka ngaphandle nansi kamkhokheli ngapha iphuma emseni njalo kusemseni wonke lwayibonga inkosi ngumfundisi uNdlovu wasemsinga esiphesihle umuzi kaNkuluNkulu lana usemabuvwini ngokwesizwe ngokwesigodi kusenzala umshumayeli wemukela ibandla
uMshumayeli uChonco wemukela ibandla nomkhokheli umama wakaZondi naye wemukela ibandla namabandla futhi nawo ayabemukela semcimbini ke omuhle wasezulwini ukuba lo mcimbi ube impumelelo. Sicela uNkulunkulu ukuthi lo mcimbi ube impumelelo. Inhlelo zawo ke sezenzekile, awukafiki ke emaphethelweni kodwa sinethemba ngoba bawuhlelelile kakhulu ngamandla kaNkulunkulu esimkhonzayo. Siyacela ukuthi ube impumelelo kahle kakhulu, nabangalitholile ithuba lokwemukela ibandla nabo libemukele. Siyafisa ukuthi ngelinye ilanga nabo bawuthole lo bawathole lamandla. Angazi ke noma abathwebuli bayeneliseka yini. Ngeke ngiphathe inkonzo, uma ngiqhubeka ngizophatha inkonzo. Noma singeke sikuqede ngokwasezulwini ukuthi awubalulekile kangakanani ngoba kukhona abangawenzile esingazi ke bahamba kanjani ezulwini, kodwa abanye kwatholakala ukuthi uma bengawenzile lo msebenzi akuphelele. La kwaqala khona kwenziwa lo msebenzi kwatholakala ukuthi uma bememeza isonto ezulwini amabandla awasondeli ngoba abawemukelanga. Kwase kudingeka ukuthi kuqalwe lolu hlelo ke lokuthi umuntu uma egcotshiwe bese emukela ibandla. Okusho ukuthi ngingasho ngithi akwenele, kodwa ke ngeke ngisho ukuthi ngazi kangakanani ngokungeneli ngoba kulabantu abaningi kangaka kungenzeka kube khona abangawemukelanga amabandla baze bahamba. Engeke ngisho ukuthi ezulwini abahambanga kahle ngoba ngilwazanga uhambo lwabo, kodwa kona uhlelo olukhulu olwenziwayo.